UMabuyane umemezele uSibulele Ngongo njengelungu elisha leCabinet lakhe elizokwengamela umnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko. Aziziningi-ke izinguquko kuleli cabinet njengoba labo abebengamele eminye iminyango bebuye njengoba benjalo, kwathi abanye bayiswa kweminye. UMabuyane uthi amalungu eCabinet akwazi kahle ajutshelwe khona. They know very well what is my expectation from them, what is expectation of the ANC, what is expectation of people of Eastern Cape. Ezinguqukweni ezenziwe kukhona nokuthi umnyango wezemali eEastern Cape usuzozimela njengoba ubukade ungaphansi komnyango wezokuthuthukiswa komnotho, ezemvelo kanye nezokuvakasha. Lo mnyango uzokwengamelwa ngumlungisi Mvoko. Finance from today onwards will be a standalone department. Department of Economic Affairs and Environmental Affairs and Tourism will be a standalone department. We have done this to ensure that economic development matters receive special attention. Umnyango wemisebenzi kahulumeni kanye nomnyango wokuhlaliswa kwabantu sekuzoba umnyango owodwa. Wona-ke uzokwengamelwa nguSiphokazi Mani Lusithi. Those two departments will be coming together now, Public Works and Infrastructure, adding on that Human Settlement. They will, for now, come together as independent departments that are enjoined through the ministry or the private office. It's simply because we want to build more houses. UMabuyane uthi ukusuka namhlanje igeja lisensimini kulesi sifundazwe.